silukubasa ziqabuza zonke inganzala and mathi asiqabuza zonke because who are we with the boys, who are we with the boys, who are we with the boys, who are we with the boys. Wood. Did you check inanas? Inanas yakho ngibani? Hey, mfana wami. Utshela nomuntu wami. Utshela nomuntu wami. Utshela nomuntu wami mfana wami. Ngandicenge umuntu elibiye inanas. Mfana. Kuba yemfuna imincane. Sikhale mfana, sikhale. Mfana wami, ngizaqhubeka apply. Emhlanje bukela ungakanani Ndikufuna kushushu. Kudala ndikufuna kushushu imincane. Sikhale, sikhale ukuba zekhala ukuthi. Scared, I'm going to the Italian.